South Africa siyabingelela ngandzakwethu kuphi nakuphi la nikhona nimpilo Mduduza Mkhwanazi senibela singapha eMtuba la sikhona kwaMsane enkantolo yemantshi. Sizoseka-ke ubaba uMgabhi, namkhumbula ubaba uMgabhi odabeni lwakhe abhekene nalo lo umshado divorce kodwa-ke yobumba. Sikulezi insuku futhi zi-16 days activities against GBV. Kodwa-ke njengenhlangano ithweleni sithe nje amadoda abantu besilisa siyoma njalo sibasupport noma kuwukuthi uhulumeni ubabuka ngenxema kodwa siyoma nabo. Namhlanje njengoba sikhona-ke la sizomeseka-ke ubaba uMgabhi, akahambi kedwa, uhamba namalungu omndeni wakhe nomndeni womphakathi nabantu babona emva kwethu laphana bazomesupporta kule nkiyankiya yomshado wakhe abebhekene nawo. Kodwa-ke singapholisa amaseko nje sinabo ubaba uMgabhi uzositshela ukuthi namhlanje-ke kwenzakalani. Baba uMgabhi sakubingelela. Ngiyakhuleka ngibingelela iSouth Africa yonke, ngibonge kakhulu kuwe Shamasa nethimba ohamba nalo. Cha, namhlanje Ndonga silana ukuthi kwaba namazwi ukuthi umndeni phela uma unecala noma ngabe umuntu wenze ihlobo luni lwecala, kodwa umndeni uyophuma uzolalela ukuthi ngabe ingane ihlulwe ukuyalwa noma ingane ihlulwe ukuyiphatha. So ingakho-ke ngilana ngicele umndeni ukuthi akuzongilalelisa. Nansi inkinga engathi ukuthi sengiyuhlobo lwengane engezwa noma ihlongandlebe. Ingakho ngithatha isinqumo sokuthi angicela umndeni uzongilalelisa leli cala nawo ukuthokozela kakhulu ukuthi uyafisa njengoba nobona umndeni njula noma ungapheleleke mningi umndeni wakwethu, kodwa ngithe nje abaseduzana basondele. Kodwa noma khona abasuka kongiwavuma bakhona la, abanye basuka eMpumalanga bafisile nje bafuna ukuzokuzwa ukuthi lo mshado noma lolu thando nalenkinga okuthiwa hlukumeza abantu besifazane. Kodwa nje ngibuka mina sengihlukumezeke kakhulu ongangokuthi nasekhaya senguhlobo lomuntu osolufika ngokunyonyoba nangokwesaba ukusabela impilo yami. Yebo, siyabonga. Namhlanje ngokwasenkantolo mhlambe uma ukuthi unolwazi nomeli wakhe sekutshela advocate sengibulela ngaphakathi namhlanje mhlambe uthi ikuphi okuzodiscusswa namhlanje? Ngicabanga ukuthi namhlanje ngokwezethembiso kongazi ukuthi namhlanje sizokhuluma lona futhi udaba le protection order olokhu lwaqala from ngoMay njengoba kuze kufika manje uDisemba kusakhulunywa ngeprotection order. Okusho nje bekhona namhlanje ngicabanga ukuthi ngizogibela ebhokisini kube khona izethulo ngiqedele inkulumo ngoba engangimangalile wayekade ngimangalile segibele ebhokisini. Ngicela ukuzogibela mina-ke namhlanje ngiqedele ebhokisini ngoba inkantolo yavala ngakaqedi. Okusho mhlambe koba intwana encane nje engizobe sengiqedile bese sizwa ukuthi umantshi nabameli bona bathatha siphi isinqumo. Kodwa phela vele umantshi umuntu okuyena umnikazi othatha inqumo. Yebo, ukuthatha nemizuzu emibili baba uMgabhi mhlambe ngoba abantu bangena mihla namalanga la kwaThulini, khona abadala asebazi udaba la, khona abafika abasha. Ukuthatha nje imizuzu emibili mhlambe ungaba recap nje ukuthi singani kwenzakalani? Lana kumayelana nakho lokho ukuthi senza idivorce engenalo iqiniso, kodwa futhi kuthi ekugcineni kwacaca ukuthi nobani akavezi iqiniso ukuthi kahle kahle kwakumayelana nani. So-ke idivorce yethu ongangokuthi kufika lana nje manje ukuthi ngize ngibize umndeni ngoba useshilo yena ongangishade naye ukuthi ayikho idivorce yesilungu, ayikho idivorce esizulwini, kodwa idivorce ngesilungu. So yena uphila ngaphansi kwesibophezelo somndeni. So ingakho-ke ngithe nomndeni awube khona ngoba uvezile ukuthi yena akaseyena umuntu obhilonga ekhaya kubo njengoba waphuma nebhokisa yena konke kwakhe kubhilonga ngapha kwaMgabhi. Bese kuba ukuthi ngathi cha umndeni-ke ngoba awube khona umndeni ngoba njengoba ukhona nje umndeni, uma unenkinga ubikela umndeni, nami enginenkinga ngibikela umndeni wakhe. Yena-ke ukungimangaza ngoba umndeni nanku khona kufanele uyiphendulele wona umndeni ukuthi wakwababikela yini mhlambe udaba oluthinta mina okumhlukumeza. Ingoba umndeni sohlulekile ingakho ethatha isinqumo sokuthi ezela uma ukuthi umndeni wami usohlulekile. Ngiyacabanga ukuthi kwakufanele athathe isinqumo sokuthi eze enkantolo noma enze i-protection order ukuthi ngingahlangani naye, kodwa ngaphezulu kwenkomo nangaphezulu komshado nangaphezulu kwenhlonipho nama-voice note akhona akhomba ukuthi uthando lwethu luhamba kanjani futhi belihamba kanjani. No, siyathokoza baba uMgabhi, singakubambezeli, siyathokoza. Sizomukela-ke abanye amalungu omndeni azofisa nawo ukuthi azosika elijikayo nokuthi singani lapho esikhona. Ngane zakwethu-ke kunzima ubaba uMgabhi nje usakhamuzi sakwala eMtuba obeshadile-ke eshada unkosikazi wakhe abemthanda, bashada indumezulu yomshado, kodwa-ke namhlanje sekukubi sekuyonakala umshado uyabhidlika.
sekufaka nasey'nkantolo. Baningi amadoda abhekana kanje. Esikubonga nje ukuthi ukwazi ukuthi aphakamise isandla alicele usizo kungaze mhlambe athathe iy'nqumo ezi-wrong. Phakathi namanje-ke sinamalunga-ke amadala omndeni wakhona azosekela ubaba uMgabhi. Baba, siyakubingelela. Yebo, ngiyavuma. Siyaphila. Ubaba ubani? Ubaba uMgabhi, Andreas Mgabhi. Undodana wakho lo? Indodana wami ngowusala ubhuti wami omdala. Kwenzakalani namhlanje sanibona enkantolo baba? Okwenzakala enkantolo kuphakathi kwakhe undodana nondodakazi abathi uMantuli esaye samshadisa emzini wakwaMgabhi. Kodwa-ke asazi ukuthi inkantolo phakathi kwakho undodakazi nondodana ikuphi lapha abaxabana khona. Okufuna sikuthole ukuthi yini babanga ini njengoba kuphatheka ikhaya. Kunezinto-ke undodana naye undodakazi abazenza thina njengabazali nabadala abaze basitshela ngazo. Baqhamuka lento njena siyifu undodakazi sefuna umusi ngendlakahla sethi umusi wakhe. Thina-ke sase siyakubuka lokhu singabamGabhi uthi umusi wakhe kanjani indodana usondele la. Siyasondela ndoda hawu undodakazi manje senibizana enkantolo sethi umusi ngowakhe kanjani. Athi umuntu uma eganile unkosikazi ezogana indoda umusi ubizwa ngonkosikazini noma ungowakubo kwendoda na. Ethi undodana cha pho kwenzeka kanjani ulithathaphi igunya lo undodakazi ukuthi angathi wena umusi ngowakhe wena phuma kwenzeka kanjani. Siyaqala kundodana-ke siyafeza ukuthi cha baba yimi khona ngenza khona iphuthana elincane kodwa nami-ke lokho ngangikwenza kwakuyuthando ngangayiboni inhloso zalomuntu enganene naye ukuthi lokho akushokho yena sekusethile yena. Mina ngangingasethe lutho, ngangisethe nje ukuthi unkosikazi wami sakhile ikhaya lo baba mkhulu mase eqhamuka yena nalokhu kulokhu ade sikuxoxile ekokukhuluma ngendaba yemali saze sahlusa izinto sihleka kumnandi ngoba nami ngibona ukuthi cha umkami unekusasa ngoba efuna ukunqoba ukugqiba izikweleti ngemali kwakufanele iqhamuke lapho asebenza khona undodakazi. Ayikimi ngaze ngabuka nje ukuphuma kwaleyo mali isakimi naleyo mali wayithola hamba ngayithatha ayibuyisela wayokhokha izikweleti lo ndodakazi leyo mali sadivoza. Manje-ke sesidivoze sekufanele sivuselele umshado wethu phela ngoba nansi imali siyiphumile wayithola wahamba wakhokha izikweleti zakhe ngendlela wayenza ngayo. Kodwa manje sekuyasixaka-ke manje sekuyangixaka manje mayisethi yena kangiphuma endlini yakho uthi hawu kanti njengoba sathi isidivoza sithi umshado wethu sobuya siwuvuselele ngoba kufanele kuphume imali yempensheni emalini yakhe izosakimi mayisidivoza kanti wena undivoza ngempela na. Acaca ukuthi phuma endlini yami umuzi wami umuzi wona wathi hayi mina ngizange ngisho lokho ukuthi umuzi ngowakho ngokwento eyayisuka enhlizweni sixabana sayisingaxabene sayisihleka ngoba sidweba imephu yokuthola le mali wena wawuyazi ukuthi iyaphuma kuhulumeni mayekudivoza. Hambe-ke bese ngikunika le mali uhambe uyokhokha lezi zikweleti ezikukhalisakho. Kusho ukuthi-ke ngokuhamba kwesikhathi-ke bese sivuselela futhi umshado wethu. Engqondweni yami-ke kwase kubambelela lokho ukuthi hayi mina nomkami sobuya siwuvuselele umshado ngoba siyathandana. Manje kodwa mawuthi angishiya umuthi usuyangixosha singibizela namaphoyisa senzoboshwa ngekho cala engilenzile angiyazi lento oyishokho manjena. Kwase kuqala phansi-ke sengena amaphoyisa sengena yonke into engakubeka nje enkulumeni yami. Undodana lo esihlangene ngaye la ukhule phambi kwami uyazi okuningi umsebenzi ayenzakho uyithathela kimi. Mina ngiwumuntu ongumakho wakha izindlu zabelungu nabantu konke lokho akwenza ukuthathe kimi. Akuyena umuntu onekhanda elingasile noma kunjani indoda ehlala ihleka nje. Mase siyabona ukuthi no undodakazi oqhamuke nalentuthu kodwa akasikubeki kanjalo. Usho ukuthi abomthetho kufanele bawuyibukisisa bona lento yabo ukuthi ikhaya lona lingela kwaMgabhi, ikhaya lingela makhehla kwaMgabhi, ikhaya elezalukazi zakwaMgabhi. Ufuna bekubuke lokhu ukuthi into eyenzeke enkohlisweni
awangamanga kufanele inkantolo ikubuke kahle ukuthi hayi ayikulungise ikhaya libuyele nje kwaMgabhi lo ndodakazi njengoba sekhuluma muva manje setheni unkosikazi kwaMgabhi yena konke akwenza ukulalela abakaMgabhi lokho inkantolo ayinqumo nje sehlukaniso sekhaya ukuthi ikhaya libuyele kwaMgabhi ngokwesiko futhi ikhaya ngelasemakhosini alikho elokishini alikho edrobheni kube sedrobheni ngabe siyavuma ukuthi hayi idolobha nekhonkwane ilokishi nekhonkwane manje ikhaya leli lingaphansi kwenkosi undodana walikhonzela ngokusemthethweni kwakhiwa ngaphansi kwendawo yenkosi siyabonga South Africa nakuzwa akukho kwenzeka ubunyameli bungaveli igcene ekhanyeni la sikhona namhlanje babehlangene ngothando benza intana namhlanje sekuphapha enkingeni baba nawe sethu sikubingelele baba yebo ngiyavuma ninjani siyaphila baba amen siyaxolisa sinibona ingwevu nizoshiswa yela ngenkantolo ngabe nihlalele ekhaya nje nibukele inkomo zenu nabazukulu namhlanje nithola nila uthini kwakho kuphawula baba ngicabanga ukuthi sasikhona mhla kucacwa kufanele futhi noma sekucatshana sibe khona ebuhleni nasebubini kufanele sime naye uMgabhi yes ngoba okwenzakalayo thina kuyasethusa njengami nje kuyangethusa ngoba ngenkathi kucacwa sasithi sithola umakoti singaboni kanti ukuthi ayikhona sibambe la ingalele khona la akusuma kodwa njengoba sekungenelwa nezinkantolo nje ngenkathi sicaca simcacisa izinkantolo zazingekho kwakhona abafundisi kukuhle kodwa namhlanje abafundisi abasekho abantu abadala basekho seyizinkantolo nezimantshi namaphoyisa kuphunya kuyangena no protection ordering leyo singayazi soyithini so sizokweseka kuMgabhi ukuthi cha noma ngabe kwenzakalani ngaye ngalomuzi wakhe awukho umuzi awakhile siyazi ke phela izinto zabelungu siyashada imishado lehlanganisa amafa ekugcineni uhleli la ekhaya umfazi uhamba yonke into uyazi ukuthi unotho lwakhe la so iloko kufike nawo umshana cha okanyoko wami kusho ukuthi omama bethu bayelamana noMgabhi umfowethu njengoba nje enza izinto isikhathi esiningi ube khona uyathi bhuti omdala mntana mamkhulu wosa ungisize lana la njengoba ngikhona emshadweni angikhona impela emshadweni wakhe yebo hayi siyabonga baba amen baba siyabonga sicela umula nomama okhona naye simbonayo ozokweseka la mama siyakubingelela yebo njani siyaphila njani siyaphila umama ubani nokuthi uhlobene kanjani noMgabhi okay umama lo phambi kwenu nje manje umama Gumede umama Mgabhi ubhuti lo esingaye namhlanje umfowethu siyalamana naye yebo ubhuti wami omdala okusho ukuthi ikhaya lakini lelithathwayo impela ikhaya lasekhaya kuthini kwakho kuphawula ukuphawula kwami kunzima njoba silapha ngaphandle namhlanje ngaphandle kwenkantolo yakwaMsani ukuhlangana kwami nabo kwakumnandi emshadweni wabo ngangikhona ngamenywa ngaba khona kwakumnandi kakhulu akukho engathi kwaba yingxabano noma kwaba yini esekusiphatha kabi ke yikho lokho ukuthi ekugcineni sisihlangana inkantolo kanje isizathu esidala ukuthi sihlangane inkantolo kanje yikho ukuthi ubhuti nomakoti sekukhona ungaboni ngasolinye phakathi kwabo bobabili uzamile lento lena ukuyilungisa bebo babili njengesithandwa sakhe ukuthi mhlawumbe kuzohamba kuhambe kube khona lapho okuzothibeka khona kodwa ngokuhamba kwesikhathi ubhuti uyabona ukuthi lolu daba kunokube lulothe luyadlondlobala yingakho ke namhlanje egcine ngokuthi asimeme njengomndeni wakhe ukuthi size lapha enkantolo sizomeseka ngoba namhlanje kuphuma isinqumo mayelana nomuzi kahle inkinga enkulu umuzi kubangwa umuzi umakoti ufuna umuzi kaBhuti akekho ke ongazi ukuthi awukho umuzi wonkosikazi umuzi uhlezi kuyinhloko yekhaya kusuke kubaba ngaso sonke isikhathi lento lena yenzekile ukushuthi njengoba sebeke babeka obaba
lento bayenza sakudlala kuwumdlalo shuthi ngasho ukuthi kwakumdlalo wothando. Nobhuti naye wathi uma ebona ukuthi awu nanti ibele liqamele kahle laphayana nangumakoti uza nodaba uza namasu uza namacebo amnandi naye ayemthokozisa ngaleso sikhathi. So ubhuti wasithatha lesi sinqumo esithathiswa ukuthi phela ulimi kumakoti lwalushelela ngaleso sikhathi kubhuti uthando lwalivutha ngine neshoyo ukuthi umakoti lento le wayenza ngenhloso waazi ukuthi ekugcineni kuzoba kanje. Ekugcineni ubhuti uzothola ukuthi yena useyinhlwa akasenakhaya ngoba umakoti wayengeke ayisungule lento engenazi inhloso zakhona ngokuthi ubhuti yena lento lena wayengayicabanganga ngezathu sokuthi wayegagwe uthando wavumela yonke into ukuthi ekugcineni aluthwe ilo Delilah umluthileke ekugcineni sesiseyinkantolo ngenxa yodaba lwabo bobabili. Yebo. Ilokho engakubeka. Hayi siyabonga ma. Siyabonga Magabhi, siyabonga support ni support umntwana wenu noma ke kunzima kodwa songena ngaphatha katolo siyazi ukuthi inkantolo ithini ngalenkiya ekanjelo umshado. Sibonge nanga naMagabhi sewonke ephelele ezomeseka umfowethu. South Africa siyabonga siyacela ke sithathe ithuba sike singene ngaphakathi nathi siyozwela enkantolo 61. Siyabonga.